I looked in your eyes. I wasn't complete till the day you walked into my life. And I never knew that my heart could feel so precious and pure. One love so real. I just see you every morning when I open my eyes. I just feel your heart beating beside me every night. We just feel this way together till the end of our time. I just spend my life with you. Now, baby, the days and the weeks and the years will roll by, but nothing will change the love inside you and I. So maybe I'll never find any words that could explain when no one else understands. We tell God and the whole world, you're my man. Ocean of one touch of my hand. Oh, baby, I just spend my life with you. No touch has ever been so wonderful. No deeper love I've never known. This love is true now and forever. To you, only for you. Siyabonga kakhulu ku DJ wethu. Angithathele lithuba futhi ngibonge ngicela sibahlalise nje kancane. Sithanda ukubonga kakhulu kuba umfundisi ngomsebenzi omuhle asesenzele wona. Ukuthi iPitoli lonke lehlela lizothatha lomshado kwaButhelezi. Uyi special nje. Uyo register le ukuze bahlale kahle. Siyabonga kakhulu baba umjadu namazwi owakhulumile. Ukubeka isisekelo salomuzi. Siyajabula ke thina kwaButhelezi umuzi kaBaba uvukile. Uma izalwa lensizwa ngaloya nyaka yazalwa ngawo wathi ubaba umfana ufikile. Washo njalo. Kwagcina singathi impela sekuyigama la kanti lasho kwasho ubaba lokho. Ngoba kwakuyintombazane engaphambi kwakhe. So yathi mifika ke lensizwa wasethi hawu umfana ufikile. So ke ngicela ke sibashayile izandla ezinkulu. Ngiyacela ke nje baphakame bame ngezinyawo. Ngaphambi kokuthi siqedele nabo umsebenzi ubaba umfundisi uzocela nje ukuthi izimoto ezabafike ngazo maye ngathi zihlehla zivala indlela ukuthi aphume. Siyocela abafowethu laba abebesibambele izinqola ezifike umakoti nomkhwenyana nabasizi. Okay. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu bahlobo bakho besenza njalo. Ngizocela ke umakoti nomkhwenyana bame ngezinyawo. Ubaba umfundisi ke ubelokhu egcizela ukuthi isikhala akasithandisisi kahle. Mhlawumbe singalisa nje kancane itafula phambili basebandleni. There you are. Thank you. Thank you. Ngiyathanda ke bafowethu nodadewethu
nemindeni yonke khona namhlanje ukuba ngicele baphakame ukuze sinethulele lo muzi omusha le couple entsha. Cela baphakame bame ngenyawo. Ngicela nje ke ukuthi senze inhlokomo enkulu yokwemukela namhlanje uMr no Mrs uThelezi. Sishaya izandla sihlokome ukhona ke okade ekhala ethi khona abangaqedanga ngizocela abaqedele angifuni bese kuthiwa kuvinjwe yimi kuthiwa ke you may kiss the bride. And good dad, I've been waiting for this moment, for you to look at me and just show me. Remember back then when you used to tell me, Usunami and Gag was so lonely. Together we're moving on, and forever we're standing strong. And don't ever forget the song that made me say I do. And together we're moving on, and forever we're standing strong. And don't ever forget the song that made me say I do. Say how much I love you. I got this message for you, I do y'all for my all. This is how we gon' get. I got this message for you, I do y'all for my all. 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 From the bottom of my heart, thank you for the pain and the stress. Thank you, it made me who I am. Siyabonga kakhulu. Now I'm standing Siyathanda ukubonga kakhulu sibonga nje ukubekezela kwenu elangeni elishisayo but ke siyabonga ukuthi lingani ngoba bekuzoba inkingi. Siyabonga kakhulu njengamanje ke sesiqedile le session yokuqala ebalekile empeleni uma ibingakenzeki bese soba namahloni sikhulume lapha ngaphakathi. Njengamanje ke sizocela ukuthi ke sonke sithathe nje ihlalo zethu bese siyongena ngaphakathi ehall ukuze ke bathole ithuba lokuthi bashaye ithombe masinyane. Thina sonke asiyongena ngaphakathi, umcimbi usiyoqhubeka ngaphakathi ehall iprogram elandelayo. Thank you very much. Siyabonga. Right ke mbukeli. Le isejini isiphelile. Sesizoya kuyisejini yesithathu la khona umakoti eseyosina khona esigcaweni. Noba ke umcimbi washutheka kabi sekumnyama sekungasabonakali nanokodwa. Kodwa ngiyacela mbukeli ukuthi uhlale ubuke lokho esazama ukukuthatha ngenxa isikhathi kwase kukubi sekumnyama kungasabonakali lutho. Kodwa ngiyathemba ukuthi lokho esakuthatha kuzokhona ukubukeka. Ngisacela ukuthi mbukeli ngikuthathe ngikuse kuyisejini yasesigcaweni la khona umakoti eseyosina sebeyohlanganiswa ngokwesizulu phela ngoba awukho umcimbi okanye awukho umgcaco o umshado la engabe bikho khona i-traditional wedding. Ngicela ukukuthatha mina mbukeli ke siyobona ukuthi kwahamba kanjani.
zamahle. Beautiful ladies. Bese shayela amajita enze impudulo ezinhle abafowethu. Abesishayela abafowethu abenze ama-dreadlocks anokwi-shampoo. Bakhona abafowethu? Okay. Ngaphandle kokuchitha isikhathi igama lami bakithi Mthunzi Khuzwayo. Abaningi bajwayele ukungezwa kwizwi lomzansi FM ku-98.0 FM. Ake ningishayele ihlobo. Yes, khona nento zami zonenza. Kukhona umakoti, husband and wife. Ake nibashayele ihlobo bahle bakithi. Ningasho njalo ukuthi yithi ukhona wakasheke usokalise unqangalele. Umnyama nakanqangalele. Ake simshayele ihlobo bakithi. Ngaphandle kokuchitha isikhathi sine-artist yethu ngebhadi ke ujahe ngendlela esimangaliso kodwa fanele siqale professional umcimbi wethu ngoba nathi we are so professionals uyayizwa lento ake sithome lo mcimbi ngizocela sivule nge-short prayer umkhuleko bakithi anyone who wishes to give us a short prayer ngicela ngaphambili ubani Mrs. Teles, Mrs. Shannon, please come forward. I want to see this lady. Where is she? Bakithi, when I talk just do the ubani imali engekho ngicela uvale amehlo baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu namandla dali wethu nomhlaba uNkulunkulu owenzile konke siyakubonga Nkosi kamama ngaleli thuba ngalomusa nangalomshado omuhle kangaka siphakamisela kuwe uNkulunkulu wethu lo mndeni omusha oqalayo siyabonga Nkosi ukuthi uyisisekelo sakho konke uNkulunkulu wethu ongcwele sinikela lengxenye yeprogram Nkosi kuwe we pray Nkosi ukuthi kukho konke sicela ukube phakathi kwethu uhambe nathi Nkosi kulonke lolu hambo sikulela iunity sikulela uthando uNkulunkulu wethu ongcwele nokubambisana kukho konke isibusiso sakho egameni elihle lenkosi yethu Jesu amen. Thank you so much, my poor people. Initially, time delay. I always come early for the late show. Uma show is 3 to 6. There's a show until 2 o'clock. It's a studio. So we ask to try even to try. We all have mistakes. Our mistakes as well as purposely. Kodwa banezimo 80s uyabaxolisela abakoshenge iphinde baxolisele abakoyeye ezakithi ke lezo nasenze nje ngizocela DJ ake silungise njengamanje iartist eza ngaphambili quickly emva kwalokho bese ngi-introduce ama guest now. Thank you so much. Shona pha angifuni letho 3 pause ilento sibiza ngo 3 dead air ufuna siflowe ukuze sisheshe siqede umcimbi 2 mawuza la ngaphambili uthi 1 2 3 sisheshe sibaleke kanza kwethu over to you. Thank you. Over to you. Okay. While listening the artist, I'll say some music from the sure. Mr. Too Damn Good, the late Gerald Levert, washona at the age of 40. Mawungakwazi lokho siyakusikela. Siyakuncenza ngamabono. Uyangenza ukuthi ngiyiprofile ingoma yami. Akuyena umuntu othatha emgwaqweni nje. Kodwa umuntu obekwe endaweni emfanele. Right. Ngizocela ozo introduce ama guest eza ngaphambili ubani Mazibuko. Usibusiso Mazibuko. I want to see this young gentleman. Wait. There comes the gentleman. Yeah, there comes the gentleman. We are more to Namanda. What of your body to be up and then the lady who is in a corner and Colonel Joe. And I'm saying it all. Ngibonge baba Mgulazi. Mzulazi kamashobani. Wathi kutumyeka ngendaba. Awuyenzile msiwe umqondisi wohlelo. Program director. Director kamnandi uhlelo. Director ukuze kuphele umcimbi. Usibusiso Mazibuko lo umalume kaMkhwenyana
ebesithi simukele bonke emcimbini kamshana wami esitholela umalumekazi wabazukulu. Waphela kumina abazongizalela abazukulu. Igama lami nguSusisa waMazibuko owadebesho oqhamuka le eGreytown e-United States of Matimatolo. So bengithi angibonge ngithi uNkulunkulu lokho okwenzekayo njengamanje ukuthi basuke bakhetha kabi ibhimbi ukuthi nina bakakhuzwayo bakomnguni bakoyeyeye ophakathwayo lento nihlanganiswe uNkulunkulu nababuthelezi osowalisa osondile ongqangelele omnyama engathi uNkulunkulu angayenza ihlale into ezoba ingunaphakade ngoba lo mfana lo umshana wami uzalo umafungwazi wakaMazibuko. Ngicela ke kuthiwa ngintroduce ama-guest ama-families ngala kuhlela umndeni wakaButhelezi nokaMazibuko bese kuthi ngizocela sibashayele izandla oButhelezi oshaya bese kuzoba ke umndeni wakoyeyeye okhuzwayo ngicela sibashayele izandla. Bengizocela ngathi uNkulunkulu lento oyenzeka namhlanje angayihlanganisa ingaphindi ihlukaniswe umuntu wasemhlabeni ize iphinde ihlukaniswe uyena. Bengizocela ukuthi ukuhlangana kwanamhlanje usathane abonakala ukuthi uyibhali nje uyinto. Angaze ngikhulume kakhulu bese ngibizwe ngenja kuthiwa isikhathi sidliwe yini. Mbulazi angibonge. Thank you so much, my brother. You did a wonderful job. Asumshayele khule hloko. There was a misunderstanding umthunzi khuzwayo lo. Ngenxa ukuthi kuye kwashintsha inhlelo nambamba manje sengijima. Ingekho into engizoyenza. Kwase kuthiwa nje kushona khona. All right. DJ, awungiphendle the instrumental version there with the music with no vocals. Noma yiphi ngo? Okay. Yeah. No. Steve Gekane lo angimlimi. Uyazi ngifunani? The instrumental noma yiphi. Angikwazi ukuthula ukukhuluma ngathi uthi ngisemncwabeni. Ngifuna into ezongikhaza lapha ngemuva. Noma yiphi ngo? Okay. All right. Ngoba akayithole eduze. Okay. Ngicela unceze keyboard baba. Ayilungile naleyo baba, ilungile. Kodwa idlalele phansi. Ngicela uku-introduce itafula lami lapha. Asiqale lapha ngo-Andiswa umntaka Mkhize umshayele ihloko. Yo, uyabona ukuthi ihlanganiso kamnandi. Khona lapha uSiqobile. Ngakhumbula uSiqobile ngakhumbula my daughter, the one and only my daughter Siqobile Khuzwayo. Ake nimshayele ihloko. Where is she? uSiqobile, Siqo. Ngicela ukusho ukuthi uGorgeous. Animbize ngoGorgeous. Ithi Goji. Yeah, ngifuna lokho. Asiphileni bakithi asibe emncwabeni la. I-crowd yami, i-audience yami nje ngithanda kakhulu. Niba mnandi, yazi? Yeah, niba mnandi. Noma ngazange ngitaste kodwa all right. We are running out of time. Ngicela uThokozane ubani Mabaso. Thokozane. Mr. Hleko, sorry, my brother. That gentleman ukumbuza one of my
my favorite artist, Stevie Wonder. Yes, and I'm sure they put it on. Stevie Wonder. I just called to say I love you. Yeah, man, open the phone. Don't be so jealous, man. One more now. After the start, abembonga futhi abafowethu itafula la abafowethu abadala abakwakuzwayo okuyibona okwathi kuthiwa kukhiqizeke umakoti angishayele ihlombe abafowethu abakwakuzwayo esithe futhi sibashayele ihlombe oshenge omnyama nakanqeneleke bakithi ayiphethile lensizwa siyayisithi masithi thina siyazi lento ukuthi umakoti sazi ukuthi ucebile mina ngivele ngithi usicebe usigwili ubaba omncane wayebiza ngokuthi usicebe wayenganiqedeli igama ngoba wayazi ukuthi unengcebo phambili asimshayele ihlombe bakithi makoti umakoti kunina mina ucebile akunaso leso sikhathi alright ngaphandle kokuchitha isikhathi ngizocela lapha uThabane let's move on to Thabane Buthelezi where is he there's a gentleman amshayele ihlombe bakithi shayele ihlombe yeah bese siphinde sishayela abafowethu abasithathela iy'thombe nama-DJs zami angibashayele ihlombe bahle kakhulu basebenza kamnandi kakhulu right let's move on isikhathi asikho ngiphethe icolleague yama brothers yabona le nkosi ikuyangibambela umcimbi kamnandi isoka lesi kade esinayo lapha ekade nona simshayele ihlombe sicela i-artist yethu ize ngaphambili bakithi iy'ngoma zingaki how many items azoyisebenzisa nifuna acula ingoma engapha kithi ngicela isikhathi one item or two items one item because we are running out of time thank you so much cela uze ngaphambili asimshayele ihlombe shona khona azishe baba azishe sekunjalo I don't want to say much but my music will do the job
Siyabingelela kakhulu bafowethu. Ngicela ukuzazisa nje ebese ngishaya nje ngoba ncanyana bese ngiphuma ngenxa yesikhathi. Igama lami nguNathiwa kwaSithombe. Bafowethu. Asakazeni-ke manje bafowethu sitshengise ukuthi sisemshadweni right. Njengoba ngisho ukuthi asikho semgcwabeni. Ngeke ngizenzayo bafowethu ezama zithi kanjani yabo. Asambe mfowethu sinyakaze. Ngifuna sinyakaze bafowethu sijabulile la.
Ikalamba Films.